Ngiyabingelela bonke abantu sanibonani eindaweni zonke la kufika khona lenkonzo yaseNqabeni. Umprofeti lo iTsunami unogwaja kagesi. Ngiyanibingelela eindaweni zonke. Ngibingelele amakhawe eNqabeni la khona kuyisiphephelo sokuphephela kwabantu abangaphandle. Nasi isaziso umprofeti uyabonga ekseni kuyisonto ukuhlangana nawe sizokhuluma izinto kamoya. Umprofeti wabantu lona osebenza ngobizo hayi ngokwemfundo. Lento engiyenza lapha angifundelanga, isiphiwo esivela kumdali. Into ke mayihamba ngesiphiwo isuke ilawulwa umoya. Ubizo bathi ngesilungu i-calling. Ngibiziwe ubizo. Olwami ke ubizo luhamba nezinyanya idalwa. Ngilapha nje ngasizwa, ngambulelwa imfihlakalo. Angihlale kwisimemezelo esiphuthuma kakhulu. Umprofeti into ayifuna kakhulu nje njoba ela ufuna abantu asebekhathele. Ngifuna abantu asebeprofetiwe. Baningi abantu abafike la athi umuntu sengiprofetiwe ngatshelwa ngisho i-ID, ngatshelwa igama, ngakhipha imali enzima. Kodwa namanje into zami zimnyama baba umprofeti. Ebese ngithathe ngembule imfihlakalo ngokuphiwa uSomandla. Ngifuna abantu abathi hayi abantu abazodlala, ngifuna abantu asebethi baba umprofeti kunzima sesihambile. Ngoba kunabantu abahluphekayo la emhlabeni noma esibongweni esithile kanti bahlushwa zithunywa noma zinyanya. Akulungile lapha ya emsamo. Ngifuna abantu abathi sesikhathele baba ingqondo ijemile. Ngithi ke nasi isimemezelo esiphuthumayo. Durban. Thekwini namaphethelo. Ngithi ngomhla ka-30 September. Kodwa ngicela abantu baseThekwini niphelele ngomgqibelo. Ngoba ngomhla ka-1 October ngizobe sengihamba ngabo 11. Ngicela niphelele ngomgqibelo bonke abantu baseThekwini nangaphandle kweTheku obhizana abaphelele abantu ngomgqibelo. Abaphelele abantu abaseThekwini ngizoba nenkonzo yokukhuphula idalwa amathonga. Khona abantu abangasaphuphi mabelele. Abanye uyaphupha but ekseni uyavuka akaboni. Ngizokuphakamisela, ngizokukhuphulela ube nenhlanhla. Ngithi ke ngicela abantu abaseThekwini baphelele. Unyaka wami wokuqala lo ngiza eThekwini. Ngifuna ukuthi lapha eThekwini uNkulunkulu enze imangaliso. Ngifuna abantu engifuna ukubathatha ngibakhuphule. Ngifuna abantu abangasebenzi uphathi i-ID. Ngifuna abantu abasebenzayo abathi siyasebenza mprofeti imali asiboni. Ngifuna umuntu othi baba umprofeti ngiyalala angiphuphi lutho. Abantu bakithi angibaphuphi. Ngifuna umfundisi othi baba umprofeti nginebandla. Ibandla alihambi kahle, ibandla lihlakazekile. Ngumfundisi nje manje ngegama. Umfundisi uyahlupheka. Umfundisi awunamali. Umfundisi awunamoto. Ngifuna umuntu osebenza ngabantu ngaba umthandazi. Ngaba isangoma. Ngoba kuleli bandla thina sithi izangoma abathandazi bangenwe amathonga. Abapha iphiwo njengoba nami ngiphiwe nje ngaphiwa uNkulunkulu esebenzisa isidalwa sakwaQaba esaphila emndenini kwaQaba ugogo kwamasonto. Ngifuna abantu abathi ngihambe ngayothwasa baba. Kodwa manje baba ngithwasile kwaphuma imali akubonakala lutho. Ngizoyivula lento yakho mina. Ngizokuvula lesi sipho sakho. Uzawubona nje khona la abantu ngibavula. Ngivula izipho zabo. Ngikhuluma nezidalwa engasekho emhlabeni.
ngifuna abantu lapha eThekwini othi mina angisebenzi baba. Ngifuna umuntu othi baba ngiyasebenza angiganiwe. Ngifuna umfundisi othi baba ngifuna lento onayo baba. Ngifuna ukuthi baba amandla abe khona akamoya. Ngiphiwe phela nginamandla okudlulisela lento engiphiwe. Ngomhla ka 30 September and 1 October abaphelele abantu lapha eThekwini namaphethelo abaphelele abantu lapho eThekwini indawo number 238 Ananlon Road Montclair Claywood ibhilidi Magic Light Building bhala njengamanje Magic Light Building 238 Ananlon Road Montclair Claywood. Ngicela abantu ngifuna ukuthi wena uzoba nenkonzo yokulayita ikhandlela ngikhuphula idalwa zakho. Ngifuna uphathe ukhiye omusha ongakazi uvulwe, ongakazi usebenze. Uthenge esitolo uze nawo la ongakazi usebenze. Phatha isikhiye amakhandlela uyowathola khona esebusiwe kumprofeti. Bese uphatha imbewu yakho ka 220 rand yokuzokhuphula idalwa zakho ngizokuphakamisela into zakho. Abaphelela abantu lenkonzo iyoba ngomgqibelo ngo 10 to 11 iyoba ikhona leyo nkonzo iyoba ngomgqibelo yamakhandlela ngizokukhuphulela ithunywa amadlozi wakho amathonga wakho. Abaphelela abantu ngomgqibelo ngizoba nama 1-on-1 1-on-1 500 rand ukubona umprofeti 1-on-1 500 rand 1-on-1 500 rand. Abaphelele abantu bonke lapho eThekwini abaphuma abantu kwaMasha abaphuma abantu eMlazi abaphuma abantu eLamonti abaphuma abantu eMaritzburg abaphuma abantu eBizana. Ngithi come wena onesibaya ngiphathele umquba wena onesibaya ngiphathele umquba weinkomo zakho wena unezinto egijima ekhaya awulali kuphuma othayela kukhala isikhofa. Ngithi come ngiphathele umquba naso esinye isibebe abaphuma abantu eThekwini ngomhla ka 7 ngiyabonga ngithumela abantu lapha kundaba ezitha uHadebe wamukela ngesibuso esikhulu wangibusisa Scott ngomhla ka 7 October ngizobe ngilapha eScott Town Hall. Abaphuma abantu eScott abaphuma abantu ko Beckville abaphuma abantu eMnambithi ngizoba nenkonzo yokuthandazela zonke lezi ndawo 7 October eScott Town Hall. 14 Mpumalanga bantu baseMpumalanga Mpumalanga is the first time ngiza lapho eMpumalanga kwaMhlanga Community Hall. Abaphuma abantu kwaMhlanga Community Hall umprofeti uzobe lapho ephethe zonke insebenzo zakhe. Ngiphethe umagezana la naso isiwasho esinamandla wena ozokukhona kuzo zonke izimemezela inkonzo phathu 300 rand ngamagezana isiwasho sasentabeni esinamandla sizogeza ngisilungiselele wena special. Kumele uphakame wena ube nemali ngifuna uhlanzeke wena abantu mabekubheka bakubona ukuthi unenhlanhla imali ihlale phekwakho. Mpumalanga I'm coming ngomhla ka 28 October standard tone abaphuma abantu esakhile abaphuma abantu ko Volksrust ngomhla ka 7 kuyobe kumgqibelo abaphuma mhla ka 28 October standard tone 28 October standard tone ngizobe ngilapha eStan West Hall ngomhla ka 28 October ngizobe ngilapha eStanderton Stan West Hall. Ngomhla ka 14 October ngizobe ngisempumalanga kwaMhlanga Community Hall. Nquthu mhla ka 4 November ngeyi4 ka November ngizobe ngilapha
eNquthu, abaphuma abantu eNquthu, abaphuma abantu eNkandla, abaphuma abantu kwaZulu Natal, abaphuma yonke indawo, abaphuma eMondlo, abaphuma emvunzini ekhaya, abaphume koGrace, abaphuma indawo zonke. Umprofeti wabantu uzobe lapha VA Makhoba Hall ngomhla ka4 November, VA Makhoba Hall eNquthu enzala abantu. Abaphuma abantu lapha eNquthu, uDr X uzobe khona. Ngomhla ka11 November Lundi abaphuma abantu oLundi lapha multi-purpose hall 11 November. Multi-purpose hall 11 November. Ngizobe ngithandazela. Ngifuna uphathe umquba. Ngifuna uphathe umhlabathi. Ngizoba nenkonzo enkulu lapho ngizobe ngiphethe ngisho ukhamba. Zonke inkonzo lezi ngizobe ngiphethe ukhamba lokuphihliza inkamba zobumnyama ezabunjwa esibongweni sakini kwaphehlwa amanzi amnyama. Ngizowakhipha amanzi amnyama, abantu baphumelele, abantu bagijime ngeimoto, abantu bangene emshadweni. Ngiyabamema endaweni zonke abantu kulezi ndawo. Ngizobe ngiphethe ukhamba lokuphihliza, ukhamba oluphethe umnotho. Uma ngisuka lapho eNquthu mhla ka18 ngizobe ngilapho Ophongolo eNcotshana Community Hall. Abaphuma abantu oPhongolo, abaphuma abantu lapha eDumbe, abaphuma abantu koFriday, abaphuma indawo zonke. Ngizoba nenkonzo ngomgqibelo zonke lezi ndawo. Iyoqala inkonzo ngo10 ekseni, ngo8 o'clock ngistarta ama 1-on-1. Ungakhohlwa lapho eThekwini ngiphathela isikhiye esingakasebenzi, usithenga esitolo. Ngifuna ukuvula izinto zakho lapho eThekwini. Ngizobe ngiphethe yonke insebenzo kulezi ndawo, abaphelela abantu. Ngithi umprofeti futhi uyatholakala mhla ka30 September and 1 October. Sobe singekho la ekhaya elikhulu eNqabeni, sobe siseThekwini. Ngithi abaphuma abantu eThekwini bazobona amandla, ngizobaphakamisa, ngizovula imsamo, ngizovula into zabo, sizoshisa abathakathi, sizobulala inkamba zobumnyama. Durban, I will love you. Usefikile umprofeti wabantu kade ningidinga. Abaphuma abantu komkhomazi, abaphuma abantu obhizana, abaphuma abantu zonke. Umprofeti wabantu waseAfrika othi ayibuye emasisweni. Ngizokuphakamisa. Mfundisi, ngifuna ukuqinisa. Mfundisi, ngifuna ukuthi ibandla lakho likhule. Mfundisi, ngifuna ukuphakamisa ugijime ngemoto. Ngithi nawe udinga umshado. Ngithi every Thursday and njalo futhi ngomgqibelo isonto ngibala eNqabeni. Lezo nsuku lezo liyana alini sizobe sikhona zonke lezi ndawo, noma ingana sobe sikhona silindele. Ngithi abantu ngiyanithanda kakhulu. Ngithi Thekwini abaphelela abantu. Wena ofuna ama product fona njengamanje. Wena ofuna izwashi insebenzo kaMprofeti sizoposela la ukhona. Fona nanka ama account ehla enyuka, nanka ama account ehla enyuka. Fona njengamanje wena othi ufuna insebenzo kaMprofeti, ufuna umagezana 300 rand, zikhona iwasho omkhuqululi, zikhona iwasho umanqoba. Fona njengamanje. Abaphelela abantu eThekwini kakhulu lapha eThekwini. Ngicela ngomgqibelo ngoba ngesonto ngizobe sengiqoqa ngesonto. Abaphela abantu baqala ukuphelela ngomgqibelo. Abantu baseThekwini abaphelele ngomgqibelo ngobuningi. Ngizobe ngithandazela ngesonto, ngizobe nje sengiqedela nje bese kuthi ngo11 sesiyasuka sibuya eGoli. Ngithi Durban abeza abantu ngomgqibelo bonke bezobona umprofeti uDr X. Buka njengamanje inkonzo umprofeti enze imangaliso. uNkulunkulu alimbusise maqhawe ningibhekile nani lapho. Inkosi inibusise. God bless you. Modimo anhloniphathi. Bye bye. Thank you. Ngizawukhuluma ngenhlambuluko. I'll speak about confession. Uma ngiza lapha angitadishi. When I come here, I improvise. Ngiphiwe lento. This is given to me.
baningi abantu abakhona okudala There are bafika people, they came here for quite very long time. but abalungelwa yilutho. Nothing is coming all right in their Why lives. bangalungelwa? Kungani, why? Kunabantu abagijima Are ngeemoto, people that are riding cars, ngibusisa imoto, I'm blessing vehicles, bathola they imisebenzi. do find the jobs. Wena kudala ukhona, We've been here for quite very La long kule time ndawo. on this place. wena usutholeni. What is it that we have acquired Ngithunywa manje, now? ngithunywe ngisamile, I'm sent when I stood there nakangeni umhlabeleli. before singing. Khona abantu phakathi kwenu Some people within you, abangaphumeleli no breakthroughs in their life ngoba inhlambuluko because this confession ayikho. is not there. Ayizange ibe khona kubazali babo. Not done with their parents. Ngicela ukuthi uNkulunkulu akuphe indlebe kamoya I'm asking God to give you the spiritual ears. ngoba lo mlayezo Message. ngiwuthunyiwe. I am a messenger. Ngithunywa of it. manje futhi. Right now, I'm delegating. Inhlambuluko, Confession. inhlambuluko Confession. ibaluleke kakhulu. Very important. Baningi abanye phakathi kwenu Among you, izinto zabo ayilungi, their matters are disorganized, zimnyama. very tenebrous. Indaba isuke emuva. Problem is from where they come from. Inhlambuluko No, coming ayizange clean, ibe khona not komkhulu. done. Confession within the Nakogogo predecessors, ayizange ibe the khona. female progenitors Nakuma wakho also. ayizange Your ibe mother khona. also did not do it. Kunabanye phakathi kwenu Some people among you, izinto zabo their matters, zimile, they are in the middle of just azindawo. stagnant. Abanye bayasebenza, Some are working, abanalutho. they're in the state of indignity. Indaba isuke lapho, Problem is germinating from, inhlambuluko. it's a confession. Even ikhaya, Home there also. uma ikhaya limile, If the home is erected, abantu abakhona kulelo khaya people in that home, bengenayo inhlambuluko, no confession for Ey'nhliziyweni anything zabo. inside their hearts, kuba khona ukuxabana. then there will be confusion, Abantu controversy. bangazwani. People not be in good terms. Babambe imbuzi Some emsamo. people take gods there to the Kodwa ancestral enhliziyweni platform, yabo. right in their hearts. Abahlambulukile. They are having grudges against Ngifuna each ukukhuluma other. I ngenhlambuluko. want to speak about confession. Ngifuna ukukhuluma I ngenhlambuluko. want to speak about confession. Kunabantu abaningi phakathi Some kwenu people among you, abasenkingeni. they are in a dilemma. Izinto zabo Their zimnyama matters are colleges ngoba because abazali babo their parents, abazange bahlambuluke. they did not come clean. Abazange bafa They bethwele died ama-secret. with izimfihlo within their chests. La phakathi kwenu kunabantu nje Among you, there are engathi some mangashaya people umhlahlo when manje you mawuthi predict ambobola now, when you're isibongo sakhe akusona periscoping, this sakhe. one's surname does not belong to this one. Ngifuna ukuthi ungizwe I kahle ngoba want you to lenkonzo understand this engiyiphetha sentence. ngidadishi. No, I'm improvising. Nisifake enkingeni, basifake What's the enkingeni problem? abantu ngoba Problem. abantu abafuna Because we don't ukuhlambuluka. want to come clean and confess. Hayi ukuthi ibona basifake enkingeni, And inkinga the ekhona isuke problem emumva. there is from behind where they come from. Kunabantu abaze bafaka iphandla kanti People put on akusona the ezakubo traditional base bangles, bayoguqa they don't emsamo believe kanti to akuyona the imsamo secular, yakubo base not babiza their idalwa ancestral ezirong mission, the kanti wrong abona. mission, even themselves. Ufuna ukuthi ungizwe kahle Please understand the Kuthiwa ngikhulume prophet. la. I'm instructed to do so. inhlambuluko. Confession. Engani uyazi ukuthi le ngane wena mama This child, le ngane yakho leyo hamba naye akuyona eyaloya muntu yakulesa sibongo. Uyazi ukuthi waya phansi kwesihlahla wayolala emasimini waphuma uganile unendoda wayolala phansi kwesihlahla under the trees, you were unfair. wabuya nesisu. Came back conceived. Hayi khona kuthiwa ngikhulume I'm phakathi kwenu. instructed to Angikhulume speak about iqiniso. you. Speak the Linjani? truth as it Angiphinde is. futhi. Let me reiterate. Kunabanye phakathi There are kwenu people among abazazi you. ukuthi They bangaba know that kwasibani they bani belong kanti to the akona certain bakwasibani group, bani. yet they don't belong to Into that zabo certain group. Their zivalekile. matters are low. Because of that, Ngifuna ukukhuluma ngenhlambuluko. I want to speak about Angitadishi mangiza la. I come just Ukuthi ngizothi lento kuthiwa ngikhulume manje la epulpit. No Njengoba ngihlezi la. no preparation. Indaba yenhlambuluko. Confession. Inhlambuluko uma ingekho ngisho umuzi uyafa.
even the home will ngoba not abantu be baya erected. emsamo People go to the bayokhuluma ancestral, namathonga speak to the kanti ngaphakathi ancestors, abahlambulukile yet inside, kanti ngaphakathi abahlangene confession banezinto there abanazo are grudges and things within their chests. ekugcineni kosuku nihlaba imbuzi bese And they nithi will slaughter hayi the mawuhlabile awuthola When impendulo don't kanti get inkinga no ekhona response. Problem is inhlambuluko confession. ngifuna ukukhuluma ngenhlambuluko I want to speak about it. wena You. even namanje Khona nje right now. uyazazi ukuthi You usebudlelwaneni know you are in a relationship. kodwa uyalala ngaphandle wena Yet we are hayi unfair. ngikhuluma nawe Speaking to noma you. ungibona As you can see the kodwa lo prophet. ngithumile Whatever uyabona the enhlizweni yakho inside your heart. hayi ukuthi kuthiwa ngikhulume Oh, I'm ngikhuluma instructed to speak now. angikhulume ngifela iqiniso I don't care ukuthi uthini ngithi mina I now say to you, man, wena you, Jabula. as we are here, awuhlambulukile did not come clean. unemfihlo You do have secrets. lo muntu ohlezi naye Person that we are with you. angikhulumi Let me speak. ulala embhedeni Sempe. wale ndoda onayo Man that we're having here. ekufida ukudla ekuthengela igrosa You for everything. Ulale Then you are kwi-double sleeping. bed. Oh, bed nomkhulu. uvuke lapho You wake up. Oh. nangi ngaphansi kwesihlahla Oh, unfair under the trees there outside. B&B Bread and breakfast. athiwa ngikhuluma I'm instructed to Khuluma. speak. Can I speak? Khuluma. Can I speak? lalela Listen here. wena You. inhliziyo Your yakho heart. akeke ngikhuluma into I engekho la cannot speak lies here. Ngithunyiwe It's not- mangina. I'm sent. I'm a messenger. here. Ngithunyiwe mangina. I'm sent. I'm a messenger here. I don't care ukuthi uthini Remember, whatever is your view. ongithumileyo Whoever is sent me, Wena ubona mina. you look at the prophet. ongithumileyo. Who has sent the prophet? Uyakuphopola. Oh, it's binoculizing you. umuntu wesimame athe nendoda Female with a partner. enendoda With a partner. Sapota. I'm maintaining Imandla. everything. Ikuthengela for every- impahla. for everything, even the Hayi, clothing. kuthiwa ngikhulume. Oh, I'm instructed to speak. aphume Oh, let me go. Ngikutshele. Go out. Let me tell you. khona amadoda athi asahlezi man. asahlele othandweni kanti alisekho Love, there is no more love. sekusele umzimba Only the body. sekusele nezwi sometimes some umzimba voices no and ways kusele to hold- angingathi kusele umzimba The, kusele izwi only the umzimba word, wona the uyaphuma voice, uyodansa ngaphandle the body. la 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 Listen. inhlambuluko Confession. ibalekile Very important. ngoba kunabantu The power. abazazi ukuthi izibongo zabo The ilesi name. kanti This umama is it. waphuma Yet waya the ngaphandle mother phansi was very kwesihlahla unfair. wafike wabamba That she did wakhulela something imbewu and conceived wafike the seed. wafihla la Then she yakhula had le things ngane yazi ukuthi grew ngiyala up, belong to kanti this akuyona group. yakhona Yet he or she does not belong and to khona that group. iproblem Oh, inkinga. leyo ngane ayiphumeleli That child, there will be no Noma breakthroughs ingathi in that one. iyahlanganisa. Do anything ngoba because isifakwe edalweni ezirong wrong group. ngiyabona nje ukuthi kuthiwe cha You see, ingane oh, uma ngabe this umuntu child, esimame female eshadile is married, wakholiswa ngenyongo maybe with that cha uma ngabe customary umakoti thing, ephumile this yakufa one, sibongo that kodwa leyo ngane affair izoba belongs ne-problem down. That one will encounter some problems. inhlambuluko la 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 Listen, wena awuphumeleli no breakthroughs in your life. une-secret Feel awuhlambulukile it did not come clear. uhamba nethunzi lomuntu owambulala Someone that you killed is engulfing you. Is haunting you also. ake ngikhulume lokho Let me speak. kuthiwa uma owesifazane It is said that if the female osemncane young one ehanjelwa indoda ishona
man dies ngoba usasemncane because she's still young. unelungelo She's got a right. lokuthi indoda mangabe esegezwe Man, yonke after being purified, unelungelo she's got a right lokuphuma ngaphandle to go and look for somebody Angithi outside. kunjalo. Isn't it? mayisemncane When she's still young. kuqala Before, kwakuthiwa it uyangenwa was said someone will take Yinto over. engaselula ke leyo. That thing is no more Futhi easy. nami angiyidingi ngeke And ngize ngiyenze don't ngishukela. encourage it. I Ukungena even don't want ukamfowethu. you to take over my brother's wife. It's impossible. uma indoda If a man ibishadile nomfazi married with a wife, bahlukana bonke besaphila separated, still alive, divorce you divorce. loyo mfazi unelungelo That woman has got a right ukuthi angenza noma to yini do anything, anyhow. kodwa inkinga yomfazi Problem inkinga of the kuyena woman to that one, kuyaye kungapheli ukuthi it will ungwakaba remain. Oh, she belongs to that Nokuthi group. wathelwa ngenyongo. Or where she was entitled washada with a kwasibani bar bani. or customary Kodwa yena marriage. unelungelo. Yet she's got a right. wena You unecala are incriminated. wena ndoda You man. uthi umuntu wesifazane ehlala A nendoda yakhe woman with a eshadile man bebonke married together. uphinde uyolala naye Then you are going, you do this with her. wazi ukuthi lo muntu uhlala You know very nendoda well, this one has got a man. uphinde ulale naye layela Then you're committing sexual Umuntu intercourse. wesifazane. The female, uma ngabe eshadiwe if she's married, Wathelwa ngenyongo. customary. uhamba nedalwaza lapha Those athele go khona with ngenyongo messengers for that group where she was married to. uma besahlala When ndawonye they're still spouses, Bengakahlukani. not separated. yikho abanye besheshe befa ngoba Some will balala die nabafazi very babantu too with some other wives, other people's wives. befa bebancane They'll die babulawa very zidalwa tender, zalapha dying kuleya by ndoda the leyana ancestors of that man that died. khona omunye ake ngilokhu uze ngikhulume kanje khona omunye umama oke wafika Another lady came here. akekho la She's absent today. ngifika la ngiyamprofeta I prognosticated La, la, la. against her. Listen here. no thina sisenkingeni We ngoba are in a sibona dilemma izinto because we see uma things. sibuza izinto lo muntu esimbuzayo akayazi lento yaziwa abazali bakhe yena uzazi ukuthi ungakasibani bani kanti akuyena owakhona That one does not belong to the other group. kuyabulala ukulala nabafazi It babantu is destroying to fornicate. ngoba umfazi womuntu unedalwa zalapha aqalele khona noma ningantshontshana kodwa yazi kunogogo obanyanyisayo uzawuhamba emhlabeni that wena are disgusting. You're gonna Amphinde go futhi. out of existence. Amphinde futhi. Let me repeat. ikhona into ezokukhahlela mfana wami Something will kick you far away from that woman. uyabona umfazi lo You osumqedile women done about her. uzakwenza ngithini Oh, please lo understand the prophet. mfazi The person, you- osumuqedile Finish about her. yini ungathathi nawe uyiqedele yakhe into Don't do whatever you're gonna accomplish. dala Listen. wena ndoda wafuna ukuqeda into zabantu yini ndaba ungafuna uqede yakho To do whatever is yours. khuluma nawe Oh, ngiyabona you khuluma should nawe conclude with your own matters. Na- Look at the nayizolo prophet. ubukhokhobo uya kumfazi you were womuntu. sneaking to Jabula, somebody's wife. awuhlambulukile. You did not come clean. lokhu uqamba amanga Oh, uthi lying. emsebenzini At work. usebenza i-overtime Working akula overtime isikhathi i-overtime eseqile. ubuyishaya embhedeni ngaliya There isikhathi eseqile, yet you were fornicating. hey I'm talking Ngiyakhuluma. ngiyakhuluma I'm lapho speaking wakhuluma there. la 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 Listen. overtime Oh, overtime isikhathi eseqile singaphezulu. no i-overtime ngathi uyishaya lapha embhedeni Then other bed. unecala nale moto yakho uyayazi ukuthi ilayisha abafazi babantu You are not innocent. Oh, your car is taking everyone's what?
injalo engintshela Let me tell. ufika la omunye umama ngiyamprofeta The other lady came Abanye and kade bekhona la. I predicted to her, some people are uNkulunkulu ngikhomisa here, yena God revealed something to me ukuthi lo mama about uhlala her. This eshonelwe. one, so people are dying against this woman. uhamba nengane He's yakhe got a young person Ngithi mina like wena this. mama wena, you, uthi umoya mama, wena the ufelwa Spirit amadoda. says, your men are dying. uthi babo umprofeti Father prophet, iqiniso that is ase true. Maybe of them, ashonile there are no more. othula amadoda Or maybe, ngithi mina I said, iplesibili where's the second uthi party? nayo ishonile Or is no more again? ishone ihlalapho ukuhlala Where nayo was he staying? You were, Uthi, were you "Ehhe." together? She said, Benihlala. yes. Where were you staying? bengihlala ekhaya I was lalendota staying yokuqala nayo the previous husband of mine, who used to stay there. uthathe indoda The man, engazange wakhe lo and man muzi did not lapha construct aqanele the house khona where she's married Ngiyangithi to. thina Can you abafazi understand? abakhohlakele Women that are corrupted. awukwazi ukuthatha There's no one indoda can take an uyifake la outsider uganele and put khona one ngoba lowo married muzi to uneyidalwa that zaleya house ndoda for yokuqala these ones and sisters. Hey, of the first ngiyakhuluma house. la. I'm speaking. Ngiyakhuluma la. I'm speaking. Lalela la. Listen. uyabona ma ukwazi umuntu osimame You're a female. indoda ma engekho ikushadile akuthela ngenyongo noma ula igoli noma ula igoli uqashile indoda inade ukuphuma ikushadile ungathi kuyilichilo nje ingakushadile ningomasihlasana You're keeping together. ebese kuthi indoda ma iphuma iya emsebenzini bese kuthi umfazi Then the wife, Othelwe the ngenyongo. partner, customary married. afaka indoda efletini Then embhedeni another kwenye indoda man. isidwedwe somfazi That leso one is a wreck. sengathi ungasho wena kwenza ukuthi ngisidwedwe I am a wreck. noma kuthiwa umuntu nje awumshadile Not married. futhi nawe awuna right ukuthi wena uhlala nomuntu Ilungelo. uzothatha Then you intombi stay with uyifake someone, embhedeni and womuntu listen wakhe to that one's bedroom of your partners. uyabona nje You see now. umama akekho Mother is usekhaya no more, unkosikazi gone home. ngingedwa endlini There, I'm alone there. kodwa mina mangenzeka Me, if it may bese happen, ngiyalingeka then I ebese can mina tempt it. ngizothatha I mina said, ngoba I le take yandlu that room house engikuyona that I bought there. noma ngathiwa unawo umuzi ekhaya kwamajolo kodwa la ngihlala khona kuka kwamajolo Oh, it belonged to that lady. That you uyabona are mangabe with. uyindoda If you are a man, uthatha intombi uzoyifaka emzini kamakoti wakho uyirubbish you are a wreck. You are an inconvenient yourself. la lo mama lo The woman, uthathe indoda she took a man, wayifaka emzini wenye indoda introduced that one. Ayizange to another iphile one leyo son. ndoda That man yesibili. did not make it. yashona Passed on. uyazi ukuthi ibulawe yini What killed him? Do you know? ingene wrong Intruded. hey la Listen. akhona sonto la Not ngikhuluma the iqiniso church, la speak the truth as uyabona it is. ubuze into Seek zakho for your yilunge mental hlambuluko to be. Just come clean. for your Wabulala mental. umuntu Kill hlambuluko. someone, come clean. udla abafazi babantu woza kumprofeti hlambuluka Come to the Prophet. prophet. Come clean and confess whatever you are have done. sembaqedile Oh, I'm done with them. naku umlilo There's fire. naku umlilo ongembethe Fire that is naku engulfing umlilo Dr. X. ongembethe Fire engulfing Dr. X. hey baba sis
ngifuna ukuvula ithunywa zabo I want to njengokuthunywa kwabo. release as how they are sent here. Beka umbhobho la. What am I? Beka umbhobho la. Am I Yeah. against? Yes, nakamandla. Power. Nakamandla. There is power. Yeah. Ubani la? Who's here? Aw. Nithini? Ngiyabonga saying? mina. Ngumkhulu okababa wakhe. Bonke abantu la Ngithi Everyone. ngiyabonga. abanezithunywa. Uthi There are messages here. ukhululekile. Unesibongo. Hapho. Pheko. Ngiphakamisa ithunywa. Raise up messengers there. Ayiphakame ithunywa zabo. Let Ayiphakame. them rise up. Ayiphakame. Let them rise Maphakame. up. Let them rise up. Stop. Stop. Izakapha. Zakapha. Come. Come this Phuthuma side. ba. Quickly. No. Ubani la? Who's here? Ara nake naraoyi. Ubani okhuluma isisuthu la yini le? Mama. Uyamuzwa wethu umbhobho la. Can Mama we umbhobho hear? la. Can we Omunye hear what umbhobho, he omunye says? umbhobho. Another mic, please. Mama. Mother. Mancane. Nthini? What are you saying? Niring. Ara nake naraoyi. Isho kubani? Aleke monjazi. Bathini? Urhali udala embonisa indlela. Ha? Uye utatomkhulu wakhe uthi kudala embonisa indlela. Nithini? Nithi anginenzeleni? Ara nara mariletse finga re tlhoka go Bathi balapha emnyameni manje bafuna ukukhanya baze kukhanyeni kule ndaba zekuyo. Wena ungumkhulu bani ohleli kuyena? Which Umkhulu bani? grandmother are you upon your life? Rakgolo abelele magolo Uthi ugogo wakhe owozala ugogo kagogo wakhe. Wawukathi uhlala pho na gogo? Where were you staying? Wena uhlala pho uzalelephi? Where were you giving birth? Ara nna ke boleketse ka venda. Uthi yena wazalelwa eVenda. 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 Nifuna nginenzeleni? What do you want me to do for her? Ara nna ke nyaka o thushela palaba re le tlaisa ke baloki. Uthi ufuneka usize umndeni wakhe ngoba ukhathazwa ngabantu abaloyi abathakathi. Lethi ikhandlela eliyelo. Elkanda, please. Tikano. Lethi ikhandlela eliyelo Tikano, ngimsiza. please. Hayi ngizomsiza. Akudima ihlombe, akudima ihlombe, Give a round of applause. akudima ihlombe. Give a round of applause. Lalela. Listen here. Wena okuvaleke into zakho. Your matters are closed. Njengamanje. Right now. Wena okhona I ngaphakathi. am inside here. Ngivula into I'm zakho. opening your matters here. Amanzi amnyama. Water of affliction. Aphehlo. That are stayed. Ngiyawavala I'm phakathi. closing, stopping them. Upon your life. Take care of that one. Uma kunomoya If there's a spirit here obusathane la of satanism, Awuyaze. that is saved. Awuyaze. That is saved. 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 Yes, nakamandla. Power. Nakamandla phewakho. Power upon that one. Nakamandla Power phewakho. upon that one. Nakumlilo phewakho. Fire upon that one. Fire upon that one. Nakamandla Power phewakho. upon that one. Uyakhululwa. We are relieved. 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 Uyakhululwa. Getting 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 relieved. Stop. Hey, man. Come. Horse. Ikhandlela eliyelo limele isidalwa. Yellow stick candle is representing messengers and ancestors. Sikhanyisela lo ola. Burning for the one that Baba is nali khandlela leli.
Hold the stick candle, please. Langa, Mr. La. empty le. Nakukhanya. 39, that there's a lady. Ngithi ngingumprofeti. Say I'm a prophet. Ngicela izwi The likamoya realm of the spirit. ngaleli khandlela. The stick candle. Uzawuhamba nayo le Go khandlela with leli. it at Lo all. This one. ngicela ukhanya phe The kwakho. light upon this one. Awukhanye phe Let there kwakhe. be light upon Mawukhanye phe Let kwakhe. there be light upon her. Yes. Pum pop. My please. Awukhanye phe kwakhe. Let there be light. Bathi babona indlela, babona indlela, babulela. Yes. Amandla. Power. Ubani la? Nithini? Nangu lo wasenkomazi. Inkomazi. Ufuna ukusiza lo I want wasenkomazi. to help her now. Nithini? What are you saying? Yasoke. Liyakhanya. Light. Ubani la? Who's here? Nithini? What are you saying? Tina sona. Nenzani? What have you done? Sona. Nenzani? How did you transgress? Umuntu ongena sono. Namlimazi. Got injured. Samthembisana inkomo. Samnikeza isamnquma. Samfaka esibayeni. Umuntu uhlupha abazukulu. Mina ngumzukulu wami wesithathu lona. Mina ngibonga ukuthi umenzela izinto zakhe. Namenzani? Oh, what did you do? Namenzani lo muntu? What did you do? Sambulala thina. Namenza njani? Samfaka esibayeni. Esibayeni. Buried inside the crawl. Namgqiba khona. Got it buried. Nifuna ngimenzeleni What do you want me umprofeti? to do as a prophet? Uthi umdonsele kulo muntu. Ukhona lo muntu igama lakhe unyoni wakamhlongo. Wakamhlongo. Of the Mhlangas. Uyena nambulala. He's killed. Sambulala. Namhla sawuhluphisa izizukulwane esingasilutho. Ukhona khona apha ugqoka imigubo yakhe emnyama. Ugqoka negqoko. Lalelani lapha. Listen. Lalelani lapha. Listen. Wema Africa. Africa. Uyisa lapha ke lensebenzo. Treatment. Delivery. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heaven. Dumandumane Brought eyadumezizweni. thunder to the nation. Ngibonga isipho I appreciate the angiphasona. gift that you gave it to me. Nazi ibani. There are lights here. Baba ngicela ukukhanya. Father, I'm seeking for a glory in the light. Icala elizima leli. It's a red crime. Ba akukhanya. Ngithi ke Let there be namhlanje light today. ngiyanikhanyisela. I'm switching on the light Ngithi for you. ngiyanikhanyisela. I'm switching on Nazi the light. isibani. There are Ngithi lights, khanyani. lampstands here. Ngithi khanyani. Switch on the light. Khanyani. Switch on the light. Ithi kanyani. Let it be Khanyani white. kuye. Let it be light. Khanyani white kuye. here. Khanyani kuye. Let it be light. Ngiyanikhanyisela. Give the light a switch on the light. Ngiyanivulela. I'm opening for you. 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 Ngiyabonga zingane zami. Ngiyazibongela. Thank you. mina. Thank you. Yabonga. Esale ndoda eyabulala ngingungabhobho Uyasibongela. uyathebula abazukulu bami bakhululekile umzukulu wami kade ethukwe zondwa uziswe lapha izinto zikamamncane wakhe athi uthenga isibhamu ufuna ukumdubula ngiyazibongela. Thank you. Ngiyabonga. Lamakhandlela ke lawa langa. The colonels, Mr. Ubulanga Lang. lakhona. Mr. Lang, where Uza are you? ngapha. Come to the front. Lamakhandlela uzowakhanyisa ekhaya Bring lawa. them at home. Azaphele. Up until they get Athandaze finished. ngawo. Praying with them. Akhuleke khona Praying with izinto them. ezovuleka zakhe. Things will be released in her life. Akuduma ihlombe, akuduma Give her ihlombe, a round of acishe, acishe langa, applause. Give acishe. her a round of applause. Acishe. Wena baba kwakufuneka engathi wena You suppose? nje ngokomthetho kodwa nje ke ngokomthetho wawudalela ukusebenza emayini. Created to work as a miner. Yebo Dr. ngisebenza khona. Thank you. Ngiyabonga.
awazungitshela ngithi Did not tell anything to the Angithi. prophet. Yebo, Doctor. Didn't tell. awazungitshela utshelwa yimini No, I'm telling you. ngemayini Yebo, Doctor. Imai. angithi ngumprofet not mbombayi I'm a prophet. I'm not a podcast. Original. I'm not a podcast. I'm a bona fide prophet. yikho ngithi mina kwesisikhathi Sometimes khona izinto engizibonayo things that are engeke visible ngizisho that I cannot disclose to you. kodwa wena ngizokusiza I ngoba shall help you. mawuqala uguqa I will kukhuluma lead kimi them. umuntu Someone spoke to me. Yebo, Doctor. uthi mayini said, lo muntu oguqe phambi kwakho mayini that's why Kneeling the ngibuza presence. ngoba kunesithunywa Ngoba lalapha isithunywa listen, sakho sivumile your ngizokusiza messenger is willing. I shall assist you. alile manje ukukusiza ithi ncede baba Initiating assistance. Baba. I said, help me, Father. Help me, Father. ngisize baba Help me, Size, Father. Baba. ngisize baba Help me, Size, Father. ncede baba Help me, Father. ngisize mprofeti Help me, Size, prophet. Prophet. ncede baba Help me, Right, Father. ngisize baba Help me, Size, Father. ncede mprofeti Help me, Right, prophet. makuvuleke izinto Let my zami matters be released. masikhanye Let them be Masikhanye. illuminated, Masivuleke. open, masikhanye Masikhanye. illuminated. Masikhanye. masikhanye Illuminated. Namhlanje Today, mangiphiliswe I must be baba healed. ngizakusebenza I ngisho shall attend. ngizakusebenza I shall attend. uzobuya Come uzobonga back and thank the ngifuna prophet. uphatha imali yasemayini ubuye Money uzobonga from nemali uzayibona money. You see the money. ngizokufaka insebenzo ezokusebenza And isifo the zonke words, emzimbeni All the Siyabonga ailments kakhulu, in your Dr. body Ngoba and syndromes. nani? Raise it. Revive it now. mina uyaqala ukungibona To see the prophet for the first time. ngiyaqala ukubona wena baba una problem onayo Your father got inking. into yakho ikhandiwe Your thing Lo is mfazi lona fabricated. angeke ahlale. Woman is gonna run away. ngiyakuzwa ba uyaqala ukukhuluma nami Speaking for the first time to me. uzohamba lo mama She's gonna cheat you. wena uyafuna ahambe Do you want her to go? eh angifuni hambe ba owesingaki lo mama kuwe How many of them? owesibili kahle kahle ushuthini owesibili ngalo mama walo ingane oh bangaka abantu emva kwalo mama How many after this one? sorry bangaka abantu ngaphambi kokuba kufike lo mama Women before she arrived. eyi angazi kahle angazi baba Ah, ba ukuzwa ngendawo okuthiwa wona baba isembazwana yini I imbazwana hear about Imbazwane. What is it? embazwane kushuthi kungasekhaya ngokwami ngwakwajoba thank you Yabo. okay mbazwana Imbazwane. inkinga yakho na baba Problem for isembazwana ngoba bangilongihamba ingelosi ibhala mbazwana ukuthi kumele ngishone embazwana wona baba Imbazwane for ene esimoyeni spirit. mangiya embazwana ufuna ngihambe ngiye khona manje I should go. Can I go now? Do you want me to go? ufuna ngiye khona Do manje you want me to go? Right now? yebo ba ngiye khona You want me to go? manje Right now. ufuna ngiye khona Now? okay I'm going now Ngiyahamba manje. uma ke ngibuya lapho uzobe Come back from sewucela ke there. Ask. lapho bese ngikubeka isandla ngoba ngizogijima khona ngiye Ngikhetho. mbazwana Run straight to Mbazwana. I'm going now Ngiyahamba manje. hey ngiyaphasa njengamanje ngiphuma ngeMpumalanga Out Mpumalanga province.
Amelo. Themela. Ithi anqala ukwehlisa. Ufuna ukuhamba kahle. I want to go smoothly. Angixhume esimoyeni. Let me jump in spirit. Petritif. Petrity. I'll pass now. Yadlula ngoku. I'll pass now. Yadlula ngoku. I'll pass now. Yadlula ngoku. I'll pass now. Yadlula manje. Kugcwala ama-truck ke la ngihamba khona. Oh, lorries are all over there where I'm going. Ngidlula ama-truck. There, all the trucks and all. Ngidlula ama-truck. Trucks, oh, horse and trailers. Ngidlula ama-truck. Ngibona and all. ama-truck. Let's see the lorries. Phongola. Uphongo. Phongola. Uphongolo. Manje ngisophongola. I'm there at Phongolo. Nakhe ngiyadlula ophongola. I'm passing Phongolo. Bheke eshansi. I'm facing down. Eshansi. There down. Nali board. There is a board Libhale inamba. reading the number. Mkhuze. Mkhuze. Baba uyazi Do Mkhuzi? you know Mkhuze? Yebo ngiyakwazi baba. Uyazi kanjani? How do you know Mkhuze? Usedrobheni la ngasekhaya. Kusho ukuthi imkhuze. Okay, thank you. Yaba. Imake. Mkhuze. Ah, Mkhuze. I'll pass now. Yadlula ngo. Ngifuna ukuyofika I want to reach. la wena osetshenzwe khona where- bese ngikhipha izinto So then I remove all the things lapha kuleya nyanga there from that native doctor. lezi abakusebenze ngazo Things ngizoyikhipha zonke ngizobuya nazo to bring them Kodwa back. ngizoyilahla off emfuleni. there. I'm gonna throw them away by the riverbank. awusina Ngiyabona. ngibona ibridge I see ibhuloho. ngibona ibridge I elikhulu see the huge one. ngibona idam elikhulu I see a huge dam. kodwa ibridge uyalibona Do you know ibhuloho? uyalibona ibridge Yebo iJosen Dam. uyalibona ibridge lengishoyo Yebo baba. awusina awupass the I bridge see ngiyadlula. why manje ngibona ulwandle baba likhona ulwandle ngapha ngakini Is there any sea Yebo, in your likhona. area? thank you Ngiyabona. likhona ulwandle Is there any sea? Isodwana. okay ngikhipha igama lakho I remove your name. ngiyalikhipha I take it out. ngikhipha igama lakho ngiqeda ukuthakatha Your name. Finishing witchcraft baba babeke isandla lo practices. mama Hold the lady with the hand ithi ngengelosi through kamprofeti the angel of the prophet. Prophet. ngicela kube unkosikazi ozokwakha umuzi Send this one to construct the house. Cela kuba unkosikazi uzokwakha umuzi. okay pass now baba somandla Oh, ngiyabonga God, thank you. baba usebenza Father, where do you work? ha kophi Where about? okay baba uzobuya lapho uzongibonga Come yeso back and thank the prophet. izinto zakho izophakama Your kakhulu matters will be elevated Don't some cry, more. ungasabi, yezwa mama. Ungakhala, don't be afraid. ekhaya kuphi Where's his home? ha Thoyando. Thoyando Itoyando. okay Thoyando okay kuzawuba right Gonna be mama okay. nizawuba right You're yes gonna be okay. Can you hear that, Ungasabi. lady? Don't be afraid. lo baba uyakuthanda This one, he likes you. yezwa Can you Don't hear worry. that? Ungesa. Lento Ungakhala futhi. ebisetshenziwe ngiyithathile manje Concocted, I took it away. secret Salama. Sanibonani lokhulumayo umboneni waxaba khona apha ePitretief. Ubaba Xaba ngiqale ukumazi ngo2017 ngihamba kuye eGoli asase kwaShembe eNazaretha. Konke engakuthola kuye
kwakade kokuhle kuze kube namanje ngiyamethemba futhi ukuthi ngoba uyinkonzo ehamba namasiko esintu ungumuntu osinika izidalwa ngikhumbula sisegoli ngelinye ilanga wabe nenkonzo uthi ufuna ukuthi sikhanyisa amakhandlela vele ngawubona umehluko omkhulu kuze kube namhlanje kunomNazaretha anginikeza wona engiusebenzisayo uma ngingabiza igama lakhe kimi umehluko ngiyawubona hayi ngoba kungowakaXaba kepha nje nangithi uNkulunkulu ambusise andise insuku zakhe zokuphila ngoba sebadinga abantu abafana naye futhi bancane kulomhlaba abaningi basebenza ngeinkolo ezithi lahla amasiko akini kepha yena ngamthanda ukuthi amasiko akithi asiwagcine futhi izidalwa zakithi siyazethemba futhi siphila nazo uNkulunkulu ambusise amen. Ngiyabonga baba ukungicelela izinsuku zokuphila bambalwa abacela kanjalo uNkulunkulu akubusise nawo. Sanibonani igama lami ngumzwendoda Nkosi ngithi ngibonga ubaba uXaba kukho konke akwenzayo ngithi ke mphakathi uma wethemba ungaba lapha ngaphandle kokwethemba ngeke ukusize ngalutho ukwethemba ikhona ukukunikeza amandla kuye kwathi ngonyaka ka 2012 la ngifuna ukusho khona kini ukuthi njengoba ulapha uchithanga kusona isizungu ezintweni zakho zizolunga kwaye kwenzeka isimanga ngisebenza khona la eJindala ePitritifu kuphela umsebenzi ngeza kubaba uXaba singalya la emandiyeni emagroundini kwenzeka isimanga sokuthi ngathi ngisekhaya ngafonelwa ngabizwe emayini eGloria ngaphandle kokufaka iCV kwaqhamuka nje umlungu wangifonela ngiyegudini eThekwini wathi angifike Monday eofisini ngikaze ngifake iCV ngathi mangifika kwathiwa no ngakhuthunyelwa kwi-medical engishoyo ukuthi ke bafowethu simbonge umprofeti uXaba sihluphekile ngiye ngafika sisemvunzini khona ke into engiyibonile ke ngoba kade ngikhona bengiqala ukubona abantu abangasekho ukuthi makuthiwa kabekho ekhaya basentabeni bahlala kanjani noma baphila kanjani ngiye ngabona kubuhlungu nokubuya kwabo babuye emanxiweni la bahlala khona isingekho izindlu ukuthi uyasebenza uDoctor Prophet akasilekelele ngiye ngambona ke nami uqobo kunalenduku le umkhonto wakhe enginikeza yona la sebenza khona ngithi ke angibonge uNkulunkulu amsize kukho konke akwenzayo uNkulunkulu amlekelele siyabonga phile azakhokhobe amen. Ngiyalibingelela maqhawe eNqabeni igama lami ngumfuthi welcome ngiyabonga ukuthi ubongela uNkulunkulu waseNqabeni uDr X wangenzela umsebenzi omkhulu wangiphama thamsana ngathola umsebenzi ngabizwa nje emsebenzini nganikeza umsebenzi omunye ngenye ikhampani engisebenza kuyona ngangena kwenye ikhampani lo company leyo nqanqashwa ngibizwa kweHR bacela ukuthi nanku umsebenzi yakunika dawamkela lo msebenzi lo msebenzi lo ngasayina icontract elangelo elangelo eLondon abizwa futhi sayina enye icontract kodwa hayi uphakamisiwe futhi so nikezwe elinye izinga lomnye umsebenzi ngiyabonga uNkulunkulu ka Dr X ngiyabonga abaqhawe.